Ah, shudula amashudula, nyoni esindwa isisila sayo. Dela yona imhlambi yazanayo. Sengathi aseya ngomtsha wendoda amafutha kulesiketekete kodwa sekhona amalahle kulomgenenezo. Ngizokulinda ngengoma. Sengiphenduka isingayinga umhambuma ngibala izikhawu zomfula wangakini ungenisa. Ngibonile ukuthi ipheshana lami ulicoshile ngilo ngithela amathe phansi. Ngifunga ngithi ngeke ancibilike ungaphendulile. Ngiyathemba ukuthi ihluzo lamagama liyavova kumanje. Uyavela ummenqo wengqikithi. Iyakhula inhlese eguleni engaklezela kulo. Ngisemlindweni sengize ngabambela usana olungakhala olufele embelekweni. Oh hey mntana omuntu ngicela ungikhulule. Uma nje lingenele uculo wakhe entanyeni yami kungathi gidi behle nobuthongo ngiyeke ukulala emfuleni njengesithwathwa. Naka namathunzi ezintaba esondela nganeno. Ngihleka ngedokohlanya ngilibele ukubuka amabheke eshayana ngophonto esibayeni ncinci. Ukuba izangoma bengiya ukuthi zishaya umhlahla ukuthi aseziyabona ukuthi umfana useyabona bona. Mntana omkhwekazi. Oh khumbula-ke ukuthi isibaya singumsamo qho bhadla bhadla ngifunga ubaba nebala. Shuthi uyakhuluma umuntu omdala. Uyongixolela ngane mfazi. Ngiyibhimbi-ke nokho emlonyeni ngifakazelwa yikhola lami ngicamela esigqikini ekhaya kithi. Ngimisa amandla komuzi ngiphasi kwesihlahla. Nomama uhlezi engikhuza. Sesimadolo isazikwazi sami mntana muntu ngicela ungahleki. Nansi indaba. Nginecala kwanhliziyo. Isivuno uthando olugcwele liyancincitheka shwele siphalaphala sentombi sengaze ngiphuthume kokhokho ngingasakunikezanga umendo. Awu kodwa kahle mntana omuntu. Shwele ntombi musa ukungigegelela kwelanga lasebusika. Kwala noma sengiza ngigxuma kwetho lelibona unina ngigegela ngigxumagxuma. Awu ngikhuza ugegelekeke ntombi sami gegela qoma ntombi ngafa inhlamba kanyoka. Awu akukho ntombi yaqoma inyamazane esikhona. Noma ungangiqoma manje intombi ngathi uqeda nje ngibe ngiphinda ngikweshela ngoba uyohlala umshakazi kimi. Shwele ngeke sengingamane kwenze okwenzakalayo ngeke ngisawachitha lamanzi ngizofela kuwe njengomiyane. Ngibe umiyane endlebeni. Hlale kuwo okhalo ngifele kuyo kwemfihlo. Ngilingise isikhwama sesagugu ufele emntwini. Ngikhathele ukuhamba ngikhuza ibuya ngiphuma inqina kamabuyaze ngidondolozela ngombangandlala. Intando yakho seyakhele kimi mayenziwe mntana omuntu isingigculisa udududu umzwelo ongenambhidisi sengamane ngiyone ngoba ngingakhuluma kushona ilanga. Mntana omuntu anginakho ukuthini kodwa lokhu bekuyisikhumbuzo.